singakanani ngobekeze noma izitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleko namhlanje ngithi angizonitshela ngokhamba lesithunywa. Abanye abantu uthola ukuthi noma benalo ithongo kwezinye indawo mhlambe lapha bethwasiswe khona, kodwa isithunywa sabo azange sikhushulwe futhi ukhamba lesithunywa abazange baludle. Ukhamba lesithunywa uma kuwukuthi wasidla isithunywa kodwa usuyabona ukuthi isithunywa sakhe ngathi sehlelwe amandla, esifuna ukuthi njalo uhlale bese uyasiphakamisa ukuze kwenzele ukuthi uma ngabe usuke ukhuleka ngempela umemeza indlozi yasezulwini, umemeza umoya oyingcwele, bese uzwa egazini ukuthi khona lamandla lawa esengiwatholile. Kukhona le mpande le yesithunywa, kukhona lolu khamba lolu losithunywa, lolu khamba lolu usebenzisa lubanda, ulusebenzisa ukugeza, uphalaze. Uyayibona nje lonto njalo nje ulisebenzisa lolu khamba liyaphahlwa, ulisebenzisa lolu khamba lolu lubaluleke ngendlela eyisimanga kahle noma ngabe kuthiwa mhlawumbe usenyangeni uyathwasa, kuyafuna ukuthi ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka kube ungena yilaba beyimpande, wangena yilaba besithunywa. Kubalulekile ukuthi nalesi sithunywa sibe khona ngoba sisuke sizoba yinto ephila kuwena egazini ngendlela ekubaluleke ngayo. Kubaluleke ngohlobo oluyisimangaliso ukuthi isithunywa ube nazo. Nginalo ukhamba lesithunywa lolu, ngiyakwazi futhi ukuyokwenzela sona isithunywa, ngiphinde futhi ngikwazi uma uthi uyasidinga isithunywa ukuthi cha ufuna ukuthi nje uzenzele wena lolu khamba lesithunywa, ngikunike lona lolu khamba lesithunywa bese ngiyakutshela uma usukuthathile ukuthi lenziwa kanjani. Yilokho okubalulekile ngoba abanye abantu abaningi banenkinga yesithunywa. Ayikho into eyinkinga kubantu kakhulukazi vele kuba yiyona inkinga yesithunywa, uthole ukuthi sekunempikiswano nethongo nesithunywa, ngoba nethongo malithi nalo lila nesithunywa sithila, wena uyahamba uyophakamisa ogodwa lisale isiphakamisa ithongo, sale isithunywa silwe ngoba yini? Naso sifuna ukuphakanyiswa sibe phezulu. Kanti uma kuwukuthi unethongo nesithunywa, uma wena uzophakamisa ogodwa lokho okunye kuyaduba bese kuyakushiya usale wedwa nje, uzizwe nje nawe uthi usu-empty, usuzosebenza ngoba uyazi okay into ethize nento ethize ihlangana nento ethize ikhipha into ethize, kugcina kunjalo ngoba yini? Uphakamisa okugodwa lokho okunye awukuphakamisanga. Kubalulekile ukuthi ukuphakamise kokubili, kuphakame kube phezulu konke ukuze kubhalanse. Yayibona ibhalansi, into ebhalansa into eyihambisana kanje njengeyithupha amaziya egwayini kwasha abantu. Uyabona bhalansisa-ke nawe izinto zakho uze zime yithule zithi into ukwenzela lokhu ukuthi kungabikhona la kuzolekha khona noma la kuzophakama khona. Cha, akube nje sendaweni eyodwa, kube i-level. Uyabona lapho uzothola ukuthi iy'nto zakho-ke y'hamba kahle ngoba zizophakama ngokufana. Iyona nto leyo engifisa ukuthi abantu bayazi noma ngibazise. Zihlala zikhona zonke lezi zinto engisuke ngikhuluma ngazo, izinto ey'suke zikhona, kodwa kube ukuthi-ke mhlawumbe kusuke ungathi uyafika-ke mhlawumbe ngithi akukho, kusuke kuphelile nje ngaleso sikhathi, kodwa ngisuke ngikhuluma ngento ekhona nangento engikhuluma ngayo futhi ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo. Akukhona yodwa into engisuke ngikhuluma ngayo engisuke ngingayazi. Yingakho ngisuke ngifuna ukunazisa, ngisuke ngifuna ukuthi uma kuwukuthi ukhona nakunini ongazi, kodwa-ke azi ukuthi izinto zihamba kanjani noma zibhalansa kanjani. Kubalulekile ukuphakamisa nesithunywa, kubaluleke ngohlobo lwesimanga ngoba uyakwazi ukuncenga kusona futhi uyakwazi ukunxusa kusona ukuthi uyacela ukuthi ingilozi kanjalo ngabe ubusisela umuntu into noma ngabe kuthiwa wenzela umuntu umuthi, kodwa vele uqala ngokukhuleka. Kwesinye isikhathi uyakhuleka bese uqeda ukukhuleka bese ushisa impepho ngoba yini? Ufuna ukunxusa kophezulu, unxusa kumdala ukuthi akulekelele ey'ntweni ozenzayo ngoba wena uzenza nje awunawo amandla walo phezulu. Manje usukucela kuyena ukuthi akakupha amandla ukuthi ey'ntweni ozenzayo zibe namandla, ngoba naye ekuphila amandla ukuthi kulezo zinto ozozithinta ayifukamele ngamandla akhe. Yingakho siye sithi uma sizokwenza izinto sibe sesithi sicela kuwena mnini mandla wonke, wena menzi wezinto zonke bese ziyenzeka ngoba ngale kwaloko akukho esingakwenza. Asinamandla akwenza lutho ngaphandle kwakhe. Sicela kuyena kuqala ukuthi akasiphe amandla before senza izinto, noma ngabe sokhipha impande sicela kuyena akasiphe amandla ukuze impande esiyikhipha ayisebenze. Kubalulekile ngohlobo lwesimanga, akukho okunye okubaluleke
ngaphezu kwaloko ukuthi izinto zakho zonke uzethule ngendlela. Futhi-ke ujwayele nokuthi uma ngabe uthola into nje ewumuthi noma ngabe imuphi umuthi, ukhulume nawo, uxoxe nawo indaba. Engathi ukhuluma nomuntu, ukhuluma indaba. Yonke le ndaba osuke uyifisa yenzakale ngawo noma uyifunayo ngawo, uyikhulume. Uyayibika, njengoba uyibika nje uyezwa nophezulu. Uzokuzwela namathongo-ke akho bese esondela, bese yahlangana, bese-ke izinto zakho ziyahlangana zihambe kahle zonke. Siyabonga makhosi amakhulu, Thokoza.